Seseyiyo leyo ndaba bafethu. Eish, ekuyashisa bafethu man. Ake wabona ukuthi akusho ukuthi ngithini, akusho ukuthi nginifundisa okuthize yayithola. Kodwa ngithathe umbeke kobu umuntu okufatela kobu yayithola. Because manje ekugcineni bambalwa abantu abasithatha serious yayithola. Because siyabhetrayana, siyabangani, siyabhetrayana, siyama-family members, siyabhetrayana, siyama-cousins and what yayithola. Zonke lezo zinto lezo zayenzeka yayithola. So umuntu okufatela kobu mfatele kobu yayithola leyo nto leyo. Because ekugcineni bayabalwa abafana naye yayithola. Ya, umuntu okwazisayo mazise nawe. Ithi ngiyibeka isinto ibe njalo-ke. Danko namanye.